Sengikhathele ukuba ivaravala, angisafuni ukuphinde ngiboshe kade ufuna ukuzongithaka. Ngizotshela emetelike mina ngoba ngendaba-ke nawe kwasiseke phela mina ngithi angingeke ngisho nalapho engehliselwa khona idiloni. Ngithi kunjalo-ke uma ungazeli ungamlambi yozenza iklabishi-ke ngiqinisile. Ngiwakhutha umama uzonda umnentombi yakho uma lihlezi emzini kababa kwasinemuva liyabuka wathi ubothula sengathi awubona mntwana mwanami uzohlala vele impilo injalo wese qhubeka wabe sethi wokuvula ukuthi indoda iwe namhlanje iphinde ivuke. Akekho umnikazi okuhlupheka ngithi namhlanje-ke yimi kusasa nguwe. Ngithi ngiyabonga lawo mazelo omsirikazi amashomana jondo lesibuwazi umuntu wami ngendaba nawo kabhejeze ngoma. Ngithi kufezele mhloshane umnganami onenhliziyo futhi ongenalo kulaka ngoba ngihleka nawo bonke ngisho nabangizondayo bayazazi-ke bona. Umhlaba ingwenye ingasoze zaphela ngoba kwazafuza labhaba laphunyuka isonto yebo ey'bande ey'nkulu zasosu. Ngithi lalo uphumuleke qhawe lami zazoqhubeka nje nokubaginqa. Angithi phela baginqwe mina nguNkulunkulu wegede elikhulu. Ngibaginqa nabafana bami abancanyana abatshakadulayo belingisa amathole ebononini ungazitshenta banamathambo. Angithi yibo phela laba engaphothisa ngazi isiteji eThekwini mhla iqhabe kwawumcina yako impucuzelo. Ngibe sengithi simphiwe famasonto hlangwa zamadoda zima kuye ngithetha tifoni-ke mfana ufanele ungizwe umfaka mkhulu benobhika imfaka mkhulu ungibuzele nje kubo ukuthi babona ubani owabulala isiteji isithini sona ubani owasiphithizayo ngiyamemeza umjolo umntakabiyela wathi saphela isiteji sabasho umabhula kubaliwe welakithi kwahlabisa wathi zingane lezi ozingane lezi ngoba zingane lezi nami-ke ngithi zingane impela ngoba zingane lezi ngoba zingane lezi wokule ngoma nizingane impela zingane ngoba nizingane. Yebo nezifunda umfakozi phasi basemduna mgcina bene nathi kumfazi bathi mkhathazi sebomele bashela imbobo encane-ke uphefumula abafana wabhulobozi bempela ezandleni zabo. Ngibe sengithi phela mina ngithi ngizikhuphuza inkunzi esikhwela inkomazi ngasekhaya. Ngithi yebo nokwaji wazona inhlanhla ngokujwa izinja makade zibambe bese ziyabotawota. Ezami lezi beniwe igoso lami seshiye setombi enenkani ubona wakhe kumfokansi. Ifobe sebhinca ngithi asibonakali ngoba phela zinto zonke ke mase ibhincile. Ngibe sengithi mina Ciza makoti maqeda uchelela wena uchela abana wena ukuthi phela vele isikhole siyafana nokwethu. Ngiyomemeza mashishisa umfana mthethe phansi esigodweni bona ugatsheni lesi ebethini bathi mthathazi ayikhwezela mfana iy'nkulu noma ibhodeke sezivuthiwe ngibe sengithi mina imikhuba yakho njalo mahlala ezweni mfokamthembuleyo kwelasewelikama ngithe sibatinyeleke khehla lami angishongo ukuthi asibagwazi uzokubophile maqedwa giye kwasonqamuka ibhluwe kuntokoza umhlakatombela le kwelasenkonjana ngibe sengithi fana mfokazungu thatha ikwantami yakho ngibhale bhale ukuthi ibhoku ulayisheleke nazi insizwa nginobhiliti umntakagqabhashe iminista yami yakofacebook unhlahlaka umfokamkhize ngithi shibilika-ke wekusasana umntakamkhwanazi zinyokanyoka kumfokamkhize banomdala kumfokamvelase hasho amatama namanzi ukhele inkosi yabafundi. Ngithi basenitshela bonke kalaba zama ukubhala incwadi engenasitembu ukuthi angiyiphendulike mina incwadi engenaso ngesiceliso. Angithi phela mina ngumnumzane komdlanyongo. Ngithi kubo angitholakali okwamanje please try again later. Ngithi ayisheke lo nsimbi ngiyayigqobha lezo zawuzwe nje. Yelithweswe umqhelo ngoba lisaphila. Nyoka.